Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Sawubona, sawubona. Good morning, good afternoon, good evening. Depends ukuthi kuthole nini le video. Ukhehleleza udokotela uKhehlelezi okhulumayo bafowethu. Ngiyacela, ngiyacela, ngiyaphaphatha kunina abaphathi bezwe, ngicela uhulumeni kakhulu, ngicelela izinyanga abelaphi bendabuko ukuthi sicela ukuthi basinike ithuba sisebenzisane nabo odokotela besilungu, the western doctors, because sinayo umbono noma sinalo ikhambi esilikhiphile noma esilizamayo. Mina as uDr Khehlelezi, myself as inyanga yodumo, already senginayo imbiza uSlay Queen, which falls under uSlay Queen, engishoyo ukuthi imlaphile umuntu. Senginabo ubufakazi, umuntu esengimlaphile kade se-testwe positive. So angisho ukuthi ngiphakamisa uKhehlelezi, but ngiphakamisa izinyanga zase South Africa ukuthi can they please consider us as abelaphi bendabuko. Ngiyacela, ngicelela on behalf abelaphi bendabuko. Ngiyacela bafowethu, siyaphaphatha, ngicela uma uthola le video idlule iziyofika eParliament. Siyacela basinike ithuba, ngu Dr Khehlelezi, balithathe ikhambi lami baliteste, sengimlaphile umuntu. Ngiyabonga.